Balandeli bethu emakhaya, nginiphathele indlovu isi-water. Zitholele indlovu isi-water, ususa amabhadi lana, uyageza, uyaphalaza ngawo, uyawuphuza, ukline inyongo ngawo. Uma waphuza-ke waphuza kanjani balandeli bethu emakhaya? Ubona ngoba ngwaphethe kanje. Anenhlabathi yaselwandle la ngaphakathi. Uyawathatha, uwashake ne, uwahlanganise nale nhlabathi le. And then uma uwahlanganisile nale nhlabathi le, uthele ekomishini lakho bese uyaphuza. Uphuze umnganye nalo mhlabathi ola ngaphakathi ukuthi ukwazi ukuklineka isisu sakho. Ukugeza uyawathela ke emanzini akho okugeza, masuwavulile thele kancane emanzini ugeze. Uyakhuleka ke balandeli bethu emakhaya mawulokhu ugeza ngawo amanzi wethu lawa. Usho ukuthi amabhadi wonke uyawasusa, ukubi konke uyakususa ukulahlela le, bese kuzolandela ukuhle kodwa empilweni yakho. Uyakhanyisa nangawo lamanzi, kwesinye isikhathi uyageza nje ngawo kungonakele lutho, awususi mabhadi awuthini, just nje ukukhathala komzimba uwathathe ugeze ngawo. Akhipha inyongo, asusa amabhadi, abanye bawasebenzisela for spiritual cleansing. Indlovu sea-water. Zitholele yona ke balandeli bethu emakhaya, uzobuya ke uzobonga uma usuwatholile.